Alright, bangani bami, uthi umlungu ke ilo enze njani uyithola manje pressure yokuthi bambiza ngeshimane ne uma bekubiza ngeshimane bethi wena awunantombi isigwaji at your age angithi wena niyazazi ukuthi ufunani so akwengane ngibuze nini ukuthi unina ningabhekana kanjani nibhekana kanjani nalesi simo ingcono bomlungu seze wezwa besho kuyena ukuthi uyishimane namajita vele nani niyakhuluma ukuthi kusele ayimpatha liyana akazi akashela akanantombi uyishimane wenze njani on that show gifting hayi ngizonza iplan to approve ukuthi anqini bishela okay ugift uthi yena engenza iplan ukuthi abapruvele ukuthi anqini ukushela just that ingoba nakho nje mina ngithanda ukuyigcina but anqini ukushela alright omunye ngathi ashele kwasana uthathe kamakhelwane sis ukashela kwasani uthatha kamakhelwane manje ngizakubagcwalisela manje alright okay omunye uthini ungenze njani qaba lapha nanga bethi manje wena uyimpatha awunantombi wisigwaji ungenze njani ungichazela I mean, I can't think so. In terms of what I want to kind of focus on your future. Don't mind other things. Hey son, shining zanda. Yinja yena. Ah baba sekoma. We are the dog. Uyabona uqedile ukukhuluma. Uyabona uma ufuna something in life. Kunezinto okuyomela ukuthi uyidele. Kunezinto okuyomela ukuthi noma uyithanda kodwa ukhohlwe izi ngoba ufuna le yanto leyo uyifunayo ngoba uma uzonaka yonke lezi zinto lezi uma uzonaka ukukhuluma kwabantu angeke ufike lapho ufuna ukuya khona ukuze ube insizwa right kusasa ukuze kusasa uzoshada nomakoti wakho ningenangane ezikhale emasayidini kuyomela ukuthi ufocus ukukhohlwe yiyo yonke lento le ngoba isuke lento le iyaphazamisa wena ekuthenini kusasa ungayithuki usuthi ngithanda nangu usibanibani kodwa manje nginanazi izingane eziwu3 ngaphandle ezintazayo lento bungayigwema usesemncane ungakabi nangane ngokwenza njani ngokuthi uma entweni yakho uwazi ukuthi mina ngifunani kusasa angithi guys kubhlungu guys ukuthi unobaba and then nomama but ubaba uhlala le nami ngihlala nomama wami ngalana kwamalume uyabona yonke lento leyo ubaba ngibona ngaleso sikhathi uyabona so asizama ukugwema lesi simo mina engikhulele